Ake sibongele i-Kaizer Chiefs. Ake sibongele i-Kaizer Chiefs ngokuthi iqale iqembu labantu besifazane. Ngike ngakhuluma ngaleliya viki cishe amaviki amabili edlule ngithi ngithe uma ngifike eNaturena ngathola ukuthi kune-team yabantu besifazane. Ngangiyobukela nje abafana abancane bakhona bedlala ngoba into vele engiyijwayele. Lesikhathi esiphambili impela bengike ngisukele ngisho ekhaya nje ngonyaka odlule ngangisuka ekhaya. Ngisuka ekhaya ngize la ngizobuka ngoba phela nami ngumuntu osebenza ngey'ngane. Ngiphinde-ke ngathi-ke awuthi-ke ngibabone-ke sengimningi vele manje ngapha ngathi awuthi ngiyodlula eNaturena ngiyobuka abafana vele ngijwayele. Ungafika uma ngithi nawo amantombazane ngiy'tshela kiwo kwathiwa sekune-team yabantu besifazane. Cha, ngempela-ke bayethulile emalangeni ngokusemthethweni ukwazisa abendaba nomhlaba wonke ukuthi i-Chiefs isineqembu labantu besifazane. Lokho siyakubonga kakhulu. Impela nje kusho ukuthi ibhola lethu labantu besifazane lizothuthuka uma ngabe selingenelwa nawo ama-team. Sibonge nama-team ahambe phambili okuyiMamelodi Sundowns, i-TS Galaxy, noma Mkhize kade sekhona i-Royal AM, ne-Stellenbosch. Ngithi lawo ama-team engiwaziyo, amanye anginasiqiniseko nawo, ilawo engiwaziyo ama-team anamaqembu abantu besifazane. Lokho siyakubonga kakhulu okuzokwenza ukuthi neBanyana Banyana iqine, mhlambe ne-league yakhona ingagcina isi-professional ngokwanele. Sibonge no-Hollywood Bets no-Sasol abakwazi ukuthi bexhasele amaqembu ngoba sizwile ukuthi ele-Chiefs iqembu lizoqala ku-division ephansi okuyi-Sasol ukuthi lidlale lapho ukuthi lize likhulume likhuphuleke liye ku-Hollywood Bets League. Okuyinto enhle kakhulu leyo. Esithemba ukuthi-ke nabantu bazolisekela, belisekele njengoba besekela iqembu le-Chiefs ekhulu, nalo lithola ukwesekelwa ngendlela efanayo noma ecishe ayifane ngoba abantu besifazane kufanele ukuthi sibahloniphe. Namanye-ke amaqembu angakangeni siyacela ukuthi nawe ngathi ngangena nje ngiyicelela ku-Dr. Kaizer Motaung ukuthi akake cele umngani wakhe uDr. Ivan Khoza ukuthi naye akangene. I-Orlando Pirates nayo ibe nalo iqembu labantu besifazane. Lokho kungasho ukuqina. Singacishe futhi sikuqinisekise ukuthi yazi-ke ngathi mayibhekene ihlwele zibe khona egroundini uma ngabe ehlangene omabili ezobhekana omabili i-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates. Ngike ngalalela-ke omunye umsakazi izolo bethi hayi mhlawumbe igama elithi Kaizer Chiefs Ladies mhlawumbe beqhamuke nelinye. Hhayi, elinye li-right leli gama lilungile ngoba bathi uma kuzothiwa amakhosikazi, phela bakuzothiwa amakhosikazi kusho ukuthi intombazane ngeke isadlala lapho kuzodlala amakhosikazi kuphela. Noma hayi you-right nje Kaizer Chiefs ukuze nje kuzoqonda nje kahle ukuthi le team lene kabani. Siyabona naphesheya khona o-Manchester City, Man United njalo njalo, wona la maqembu lawa abantu besifazane. Kaizer Chiefs Ladies li-right lelo gama ngoba kuyacaca ukuthi leyo team leyo kabani lilunge kakhulu lelo gama. Siyabonga Kaizer Chiefs, into eniyenzayo inhle kakhulu. Iqembu-ke abadlali-ke bakhona nokuthi nisebenzisane nomdlali wayedlalela i-Chiefs ubaba kaSiphiwe Mkhonza, uSikheshe lapha. Siyakubonga lokho kakhulu. Esithembayo ukuthi-ke lizoqhubeka iqembu noma iy'ngqinamba zizoba khona phela ngendlela, kodwa akusho ukuthi ngalokho kuyobe sekufanele ukuthi iqembu liyekwe, kodwa iy'ngqinamba zona vele zizoba khona endleleni. Kodwa kufanele ukuthi iqembu liqhubeke. Iy'nkinga uma zikhona zivele, kusazoqhamuka, ngithi kuzoqhamuka kodwa kungenzeka kuqhamuke sekuthiwa kukhona ukunyukubeza ngokwecansi, ubani, izinto lezo ey'hlale ziba khona ekuyofanele ukuthi kungathiwa iqembu seliyavalwa uma ngabe kuney'nkinga. Kufanele ukuthi kubhekwane nalokho okusuke kuvele ngaleso sikhathi noma ngabe inhloboni yengqinamba ekuhlangana nayo kufanele ukuthi kubhekwane nayo, kodwa iqembu lingabe lisavalwa njengoba seliqalile nje liqalile. Kuzoyiwa kude. Ngizwile nanokuthi linabaxhasi, abaxhasi ekungebona labaxhasi laba be-Chiefs kodwa bayifunele abaxhasi abaqondene nayo. Ethimini yonke ye-Chiefs, i-management yonke, Jessica Motaung, Kaizer Junior, Dr. Kaizer, Bobby Motaung, Kemiso Motaung, nesitafu abasebenza ngemuva, Vini Amaphosa nesitafu sonke. Siyawubonga umsebenzi omuhle eniwenzile ngoba nivumelekile nama-board of directors. Sithi-ke lento yokuthi amaqembu ebe neqembu labantu besifazane engathi ingaqhubeka ingabi sama. Siyabonga makhosi. We Talk Football SA, YouTube, please subscribe. TikTok and Facebook, please follow. Thank you so much.